Sekuzodliwa sibuye sisibuye egameni likaJesu. Ngiyabonga kakhulu umama uBhubele omncane. Ngoba manje bawuthula nje ngiyezwa makhulu bawuthula egameni likaJesu. So ngeke lo sala yena ke lo mncane sibashele izandla enkulu egameni likaJesu. Ngilele usisuzama la egameni likaJesu. Amen. Siyabonga kakhulu. Hallelujah. Ngibingelele ukuba uNdlovu benomama. Siyabonga egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Ngibingelele umama uMbanjwa. Amen. Ngathi ubalulwa une-energy lo mama egameni likaJesu. So enginikeza ividiyo yakhe egameni likaJesu. Amen. Ibandla lonke lenkosi ngiyalibulisa okubele umhlangase laphana kade simshadisa ngevikili edlule. Amen. Amen. Hallelujah. Sadibana ngenye indlela njalo angasadibana kanjani. Ngazoshumayela kubaba uMathe singazani. Amen. Efike nefoni kanje ethwekula sadibana kanjalo nje egameni likaJesu. Amen. Vela abazalwane i-worship team yonke esiyabonga bafowethu. Ngiyazi ukuthi sekulambekile. I'll be very short. Siyabonga bafowethu. Amen. Ngitshela lapha mina ngilapha eNewcastle egameni likaJesu. So sine branch khona kodwa imali church yethu isemtuba bese kuba uNewborn ola eWitbank. Uphethe unami sisi owami phela amenenyawo upastor owami Mukwena. Amen. Uyena ophethe la eWitbank egameni likaJesu. Amen. So ngitshela ke lo ongishaya ikeyboard le ntuba ngithi kunomuntu lapha oshaya umkhumbuza wena. Amen. Angithanda ngokuthi angizwani nentela. Tena ngizwana ngendlela eshawa ngayo kwezinye indawo. So kuba ngathi ngisemsindweni wamahlokohlobo. So manje ngithi umuntu odlala iclinic nje useyabuza ke umdepho ubani ukuthi mina angimazi. Usethi ke awungishuthela yena. Ngisho ukuthi niyamazi uJesu. Amen. So siyabonga mfowethu iklindo yakho. Amen. Iklindo yakho. Ngicela ungithintela. Uthinte. Angihambi ngedwa abantwana ngihamba nabantwana bami la ababili. Nango ngibuyele emuva lapha nomuntu Jesu nomunye uhleli lapha futhi emuva umbali lo sumela no Faith Mbanza base kuba usisi wami lapha umfundisi usithini. Amen. Lapha emuva egameni likaJesu. Amen. Nami ngibemile ngizamile egameni likaJesu. So ngikaniwe nami ngebabondlovu ngina 14 years now. This year, so it's 14 years. Egameni likaJesu.
So hallelujah. Vukushumayela bese ngitshela phansi. I'll be very very short. Ngibe nempi ngalelo ukuthi ngizothina namhlanje kule nkonzo. Kuningi mina nginakho kade ngikufa kuNdlovu la shumaye ukuthi is not akasiyo ummemezeli, is a teacher of the word. So it's uma uNdlovu esengena nje amavesi amangakosi ngiyabona ukuthi ngishiye i-notebook yami ngoba bengesiphume la. Mina bamela angiphathi babeli ngiphathi notebook. Cha ngiphathi ngoba ngiyafundisa. Amavesi aba 100 kuyafundwa. Lapha abantu bayazi sisese beriya. Siyafunda kambe kaJesu. Amen. So manje ngiyayibuza ngizothini because uningi okuvela kimi. So now yathi Nkosi ke nakho kokume ngakho egameni laJesu. Ukuyeke lokunye kodwa ukhuluma ngalokho. Manje basebeshumayela of course kanti ngisaconnectile kuwe. Siyabonga egameni laJesu. Now the book of Psalm chapter 140 ngakho eluthela mina ngisayeluthela kwamoya vele ame kanje because lo reverend angazi ukuthi ungathola isitulo ngazi kanjani noma wehlisa ifoni vele phansi masumele nami sesewuhlungile egameni laJesu. Amen. Into evuka ngayo bekunento hlangase ethi life and immortality le Nkosi enqaba ukuthi ngikhulume ngayo namhlanje yathi ukukhuluma ngayo kusasa egameni laJesu. Life and immortality in Christ. Amen. Because enile eshaya ibandla babuNdlovu ukuthi abantu they don't know him, they don't know Christ. Amen. They don't know Christ. uNkulunkulu kathe ngibiza wanginika umsebenzi wa Light of All Nations. Wanginika ngezwi John chapter 1. Little him was life, and this life was the light of all men. So angikwazi ukushumayela enye into kahle kahle uma ngisiyo uKristu. Ngiyabuza ngizile no sisibalula ngathi ufuna ngikhume ngani lapho ngoba ngiyibona iteam le. Amen. Bathi Inkosi yokuphola. So ngiyabona Inkosi yabahola ngabantu nami iyangihola. Ngicela ngifundele egameni laJesu ngesiZulu ngamabobo. Khona